Sekuphele izinyanga ezinhlanu kulalelwe icala lokubheka ubuqotho bezitatimende ezenziwa abasolwa mhlazane beboshwa. Abameli bafuna ukuthi zithathwe njengento engekho izitatimende ezenziwa abasolwa ngelithi-ke bahlukunyezwa. I don't have to be accused number one to imagine the excruciating pain when your body is only leveraged. You are lifted up with the handcuffs at your back. Umuzi Sibiya uthi ozankosi ayeboshwe ngabo mhlazane eboshwa babeqiniswe kakhulu. Uthi-ke kwaqala lapho ukumhlukumeza nokwaholela ekutheni agcine evume icala. Accused 2 was in the hands of police officers in handcuffs, deprived of sleep, deprived of comfort, because he says at some stage water was poured on him. When he went back to the cells, he couldn't sleep because it was very cold on the night in question, and shortly thereafter he's woken up to be taken to Ras. That, my Lord, we submit, it's perpetuation of torture. Uma abameli bephumelela izitatimende zabasolwa angeke umbuso usazisebenzisa njengobufakazi kuleli cala. Isinqumo ke sizokhishwa ngoLwesine.